Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla siyakhuleka kwindaba ze1KZNTVN ifundele uphilano wakaCebekhulu nazo kezona ndaba esithi ngezihamba phambili. Usola Isibhedlela ngokushona koSana. Luzocutsungulwa lwezisulu zezikhukhula kanti kuvalwe Eyamalahle Engekho emthethweni eRichards Bay. Ufuna impendulo umama wosana odluleke emhlabeni ngesikhathi eyobeletha ngesibhedlela sikahulumeni Potchefstroom ogwini oseningizimu nesifundazwe saKwaZulu-Natal ngomhla zi-3 kuNhlaba. Usilondile Ngubane uthi usola kubudedengu balesi sibhedlela ngokudlula komntwana wakhe emhlabeni njengoba enenxeba lokulimala. Lona wesifazane uthi wabeletha umntwana wakhe bangamkhombisa yena kwaze kwafika kumhlengikazi ezomazisa ukuthi usedlulile umntwana wakhe emhlabeni kodwa ke waze wadedela ukuya ekhaya emva kweinsuku eziyisikhombisa engakaza lokho thambona umntwana wakhe ngamehlo. Usola ubudedengu besibhedlela iPotchefstroom owesifazane ushonelwe usana lwakhe kade ebeletha. Lona wesifazane uthi umntwana wakhe akazange atshengiswe yena ngesikhathi eqeda ukumbeletha. Nokwathi ngemuva kwamahora ambalwa bamtshela ukuthi usedlulile emhlabeni. Uthi okumzwisa ubuhlungu ukuthi kuze kwaphela inyanga umntwana wakhe engakaza ambone waze wakhishwa esibhedlela. Bangithatha bangisetheater I think kwakuyikhathi zala ku6 ningaphazama. Ngathathwa ngafike ngahlinzwa umntwana wathathwa afakwa intubate kwafika udokotela noma unesi. Wangitshela ukuthi umntana udlulile emhlabeni. So ngase ngihlala ngathi okay mhlasimba basozophinde babuye bazongibuza ukuthi ngiyafuna yini umntana ukumbona. Abazange baze bangibuze lutho, abazange baze bangitshele lutho. Kwakuthi ke ngiyakulala kuthi on Friday kwafika usisi wami nobaba wengane yami bathi bafuna ukubona ingane. Thembe ngithi ngiyabuza onesi akekho wangiphendula kwangitshela into ekuyiyona engambuza wangitshela ukuthi ake ngihambe ngiyozabe emoshwari. Sase sihamba ke semoshwari. Mesifike emoshwari kathiwa ngeke ngize ngikwazi ukuthi ingane ngiyibone. Ngabuya ke ngahlala ke up until baze bangidischarge. Ngiyatshela ukuthi okay since umntwana bebethi mncane which means mhlasimpe angaka ukuthi kuzokwenzekala ngoba akekho umuntu wayengitshela ukuthini kwazi wagcina nje kuphelele lapho kwakuthi ke ngiyaphuma esibhedlela. Uthi okwabashaqisa ukuthi uma sebeyombona umntwana emakhazeni bathola ukuthi ulimele njengomntwana engathuwile. Ngitheme ngicabanga ngathi no angikwazi ukuthi ngingafihla umntwana engakazi ngize ngimbone. So ke ngase ngicela usokhe ke before umntwana ngimthathe ngicela ukumbona because angizange ngize ngimbonise since njengamzala. Semethi ngiyafika umntwana ngala bamlalise ngecala. Mingithi ngiyambheka kulecala leli abamlalise ngalo uyabona ukuthi umntwana ulimele. Ungathi umntwana owawa. Ongudade wabo uthi bafuna izimpendulo njengoba sekuphela inyanga bengazi ukuthi ingane ibulewe yini ekubeni bayithola ilimele. Uthi lo muntu akazayibona ingane selokho yabelethwa yashona wahlala isonto lonke waphuma akazayibona. Thini procedure yasesibhedlela uma ngabe umuntu eshonelwe ayisho yini ukuthi ingane ayidlule kumzali before iyobekwa emoshwari. Bathi bona yebo iprocedure njalo kushuthi kwaba khona iphutha ilele ngecala. Simangazo lokuthi sinasazi ukuthi umuntu maseshonile ulala bheke phezulu. Uthinta umnyango wezempilo kwisifundazwe bebethembisile ukuthi bazophawula ngalolu daba kodwa kuze kwashaya isikhathi sokuthi siye emoyeni bengakaphenduli. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza Mando Sicele ngisesayidi. Ngqongqoshe umnyango wezokuhlaliswa kwabantu kwaZulu-Natal uSipho KK Nkosi uthi bazophoqeleka ukubuyekeza kuyivumelano zabo nabanikazi beindawo okulapho kuhlezi khona kuyisulu zezikhukhula njengoba kuvela ukuthi iningi lazo kaze nemeneze ngesimo ezihlele ngaphansi kwaso. Unkosi usho kanjena kwesithangamini abezindaba ngemuva kokuhlola lezi indawo eThekwini lalapho eveze khona ukuthi ke isekhona indawo ezili13 asebezitholile zaphinde ke zahlola ukuqinisekisa ukuthi ke isesimene esilungele ukuqalisa ukwakhela laba bantu izindlu zabo. Kuphonselwe inselelo abanikazi bezindlu ezihlalise labo ababayisulu zezikhukhula ukuba ke baqinisekise ukuthi ke ihlala zisesimeni esifanele. Lokhu kulandela izikhalazo zezisulu ezibikele ungqongqoshe omnyango wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni ngesikhathi ke ehlola isimo abahlezi ngaphansi kwaso eReservoir Hills eThekwini. Ekukhuluma lapha uNkosi uveze ukuthi sekusemume ukuba kuqalwe ukwakhiwa kwezindlu zezisulu. Sikutholile ingqinamba abanazo lapha nalapha ya esizofuneka ukuthi bayilungise labo esibarentelayo into njengaleyo. Kodwa ke kokuyikona besikuthanda ukutshela bezindaba ukuthi siuhulumeni walesifundazwe
saqala saba nezinkinga zokuthola umhlaba ngoba sazi kahle ukuthi umhlaba uyindlala eThekwini. Nalezi ezikhona saba nezinkinga nabomakhelwane emphakathini yakhelene nabo bekhalaza ukuthi abafuni. Kwaba-ke umdonsiswano omkhulu bencengo na yonke into. Kuzeke kwathi abambalwa bayidedela indawo zabo njengala nje Reservoir Hills. Njengamanje-ke sibhizi silungisa yonke izinto okufanele ukuthi ilungiswe ukuze wakhe endaweni. Nosekwenzekile sesishoda ngokugodwa nje okuthiwa ispluma ukuthi kwazi ukuthi le ndawo kuphelele yonke indawo, zihlanywe indawo, kwenziwe yonke into. Sekwenzekile-ke lokho. Okubaluleke kakhulu-ke ukuthi thina ngaphakathi ku-government sibhizi siyaplana ukuthi sizoqala kanjani umsebenzi mase kulunge konke. Kuzokhumbuleka ukuthi sekuphele isikhathi esingaphezulu konyaka lesifundazwe sakhahlanyezwa izikhukhula nezashiya inqoba ingenawo amakhaya nokwaphoqa ukuba bakhoseliswe emahholo kanye nasemasontweni. Uhulumeni ube nohlelo lokubasusa izigaba ngezigaba nokushaya uzibandlela esebasuse cishe bonke wabatholela izindawo. Ngesikhathi unkosi ehambele ezinye zalezi indawo, laba bakhale ngokuhlala babebaningi endlini ngayinye, ubunzima bokuthola amatoho njengoba ke baphoqeleka ukushiya abebewenza, ukubhuqwa indlala nokunye okuningi. Sabonga ukuthi basikhiphe ehholo after itrauma besibhekene nayo yabo, because indawo sihlala kuyona yona iyazama ukuyikhulumela. It's much better than ihall, but nayo sifice inkinga zayo kuyona. Ukuphuma nje la endlini siye esangweni. Esangweni akunayivakasha evumelekile. Makuthiwa unenkinga la endlini, njoba kuyile nhlale kuyiyona sihlele singazani njena, kuba inkinga futhi nalapho. Akwazi ukuthi lo uthola usizo oluphuthumayo. Kumele kuqale kufonwe-ke manje siqale sifuna ukuthi sothinta abazosiza lo muntu. Nakhona uzoya kuyena eminyango wena. To izingane ezikoleni, izikole kunama-conflict amaningi to a point whereby ingane beyibhulishwa, kuthiwa zilokhuza sigibele amabhasi ey'nhlanya, kuthiwa iy'ngane ey'hluphekayo, iy'ngane zey'khukhula ey'muke nemfula nje. Ziyavela iy'nkulumo ey'njalo. Kusithokozisile ukuthi simbone u-MEC afike phakathi kwethu. Siyajabula futhi nazo ngezinto asitshele zona nanokuthi igcine indawo ithola-ke, kodwa-ke phela-ke besicela phela ukuthi basisheshisele njengoba sengishilo ukuthi ukuhlala kwethu la akumnandi ngendlela esihleli ngayo. Sihleli-ke ngoba phela phansi kweshelter uphahlo olungconywana, kodwa asikho happy. La siney'ngane nje basihleli sisonke la siney'ngane, iy'ngane ziyaxabana, sesixabana nathi singabazali. So besifisa ngempela ukuthi u-MEC basisheshisele nje lo 2 years abawubekile, besifisa ukuthi ingathi ungangapheli. Inkinga esinayo imimoya emibi esibhekene nayo lana inzima kakhulu. Besingajabula nje ukuthi sithole usizo nje oluphuthumayo, because lana kuney'ngane ey'gula into eyodwa. Musendlini uthola ukuthi makuhamba ugesi icapha ziyayivalekela, wazi sivalwe yini isilokhe nje sicapha. Lo mnyango usike wathola imali engu-342 million wamarandi uhulumeni wesifundazwe ukubhekana nodaba lwekhukhula kuphela, kanti basebenzise imali engu-123 million wamarandi ukwakha izindlu ezibizwa ngolindela, kanti kulezi zindlu abayiqashile ezihlala laba abangakakhelwa bakhokha-ke imali ephakathi kuka-3,000 rand kuya-ke ku-5,000 rand umbhede ngamunye ngenyanga, kanti kungakho-ke befuna ukuphuthumisa uhlelo lokwakhelwa kwabantu. To rent ama-transitional emergency accommodations, we used 161 million from the 342. All 11 of them we are sourcing from the 161 million. The balance of the money, this is what we are using to acquire properties and also to acquire buildings like in Montclair, where there's going to be now a permanent facility for flood victims in future. We are using the balance of the money. Now coming to the rate that is applied, this was through the public market. There was an open tender system. Most of the landlords were using the rate that was used by NEFSAS because they are charging us per bed, not per family. And the range is normally 3,200 to 5,000 rand per month per bed. That is what we are paying for. EMTHETHWENI.1KZNTV, kube kuntomkhona Mvubu eThekwini.
Inhlangano yabamaloli ahamba amabanga amade kuleli ATDFSA siziqhelanisile nokuchithwa kwamalahle ey'ndaweni ezingekho emthethweni edolobheni lase-Richards Bay enyakatho nelikaMthaniya. Lokhu ekulandela ukuvala kwenye lezi ndawo kubika ukuthi amaloli abechitha kuyona-ke ilahle ngokungekho emthethweni. Okhulumela le nhlangano uSifiso Manyathi uthi inkampani yakaloli uTransnet kumele ichaze kabanzi ngalezi ndawo kanye nezivumelwano nazo nabanikazi bamaloli asuke ezochitha amalahle asuke ezolayishwa emkhunjini aye kwamanye amazwe. Inhlangano emela amaloli ahamba amabanga amade kuleli AFTDFSA isizwakalise ukushaqeka ngokuthola imibiko yokuthi kusekhona izindawo okudilizwa kuzo amalahle ngokungekho emthethweni eRichards Bay. Lokhu ekwenzeke ngemuva kokuvalwa kwenye yalezi ndawo ngesonto eledlule. Okhulumela lenhlangano uSifiso Nyathi uthi ke kuningi okunuka santungwana ngokusebenza kwalezi ndawo. Makuthi benziwa udriver thina njengenhlangano yama-truck samsana udriver abagangile samsana lokho umuntu efana lezi zibiko abantu bomthetho bewona amaphoyisa abhekana nalabo bantu abenza ukuganga mfowethu asihambisani nakho. Yabona inkampani ziyakwazi ukuxhuba nabantu abareceiver ngaphakathi. Abareceiver ngaphakathi uthi hlaba kubane connection. Thola ukuthi lo muntu oreceiver usethi nomqashi uthi ndoda ongidizela ama-truck ami awungishishisele ngifuna ukulanda umoya umthwalo. Thola ukuthi athi hayi lethi iliphi noma mhlawumbe unosupervisor avela hambisa iliphi ngale ngemuva ngo-back door zigxivize iliphi lezi phuma sezi-right. Yabo bakwazi abantu kwezi zinto zabo bayibhenetele and then thothi ama-truck esodiza endaweni erong mhlawumbe nawo umqashi usikazi ukuthi udiliza laphana ngoba nejahele ukuthi i-truck yakhe ibuyize omunye umthwalo. Unyathi uthi kufanele izinkampani ezemukela amalahle eRichards Bay zicacise ukuthi kufika kanjani ekutheni kudilizwa amalahle ezindaweni ezingekho emthethweni. Umbuzo osalayo uthi ke lezo nkampani ediliza lapho umqashi uinvoice kanjani? Yabo ngoba ande ngitshela nje ngeprocess kulokhuze ukungena ucheckwe masuphuma futhi yaweya out uthole islip sokuthi isi-empty yonke into ya correspond le vele idilize lapho ungena weighbridge iweighbridge slip uyithatha phi isixevizo sangaphakathi saka-Transnet nekusayina ukuthatha phi ne-weighbridge out empty ukuthatha konke lokho ngichazela ngenhla so ebese invoice kanjani lokho tshela ngazathi mhlawumbe ukuthi khona ubugebengwana oqala mhlambe somewhere mhlambe khona ngaphakathi ko-Transnet. Kanti-ke isazi sezemvelo eNyuvesi Wits University uJabulani Silo uthi ke ukuchithwa kwamalahle noma kanjani kungaba nenkulu ingozi empilweni yabantu abazungeze leyo ndawo okuchithwa kuyo amalahle. Number one, they don't adhere to the restrictions in which the height of the coal stockpiles must reach without causing a potential hazard in the society and the environment in general. And when people breathe in these harmful substances, it results in breathing problems, chronic health issues that can cause severe problems such as being unable to breathe, being unable to sleep at night, and not being able to do any physical activities that require stamina in a long term. Abezokuxhumana benkampani Transnet bethintwa ngalolu daba badalule ukuthi kabahlangene neze nokwenzeka ngaphandle kwechweba labo elise-Richards Bay. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Miyeni eRichards Bay. Ake sithi ishelele itoro nenebesilo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisahleli nathi nje kwindaba ze1KZNTV nazo kezona ndaba esithi izo ezihamba phambili. Usola Isibhedlela ngokushona koSana luzocutshungulwa lwezisulu zezikhukhula kanti kuvalwe Eyamalahle ngekho emthethweni eRichards Bay. Kuphelile ukwesola amanzi kumphakathi wakwa2 kumasipala umvote eMkungundlovana amaphathi neKwaZulu Natal kulandela ukuba kumholo weABC uphilane Mavundla elungiselelo umphakathi kisiphetho samanzi amtota avela ngaphansi komhlaba. Lo mphakathi ukushayela elikhulu ihlombe lokhu njengoba uthi bewuphoqeleke kuyoba ngamanzi emfuleni oseduzane kanye nemfuyo futhi bekubuye kutholakala nezidumbu zabantu zintanta kulomfula ebezikha kuona. Kuphelile ukukhathazeka emphakathini wakwa2 ngaphansi kamasipala umvoti emva kokuba umongameli weqembu ABC uphilane Mavundla elungiselelo umphakathi isiphetho semvelo. Uxolile Ndlovu uthi lolu shintsho belidingeka emphakathini njengoba bebephuza amanzi angahlanzekile. Sizasijabulile ngoba sekhona indlela engcono ukuthi siphuze amanzi aclean
ngoba ekuqaleni bengekho kanje bese sisafika emfuleni khona plastic la phakathi semsikhathi amaphampasi ala emanzini kodwa lamanzi kumele siwaphuze ngoba phela awekho vele abanye amanzi siwaphuze. Omunye oyilunga lomphakathi uveza ukuthi kulomfula kwakatholakala isidumbu uSiphamandla Madonsela uthi bekuba nzima ukwaphuza kepha bebephoqeleka njengoba kuyiyona yodwa indawo akade bethola kiyamanzi. Umfula ubuphetha kakhulu sekukaningi kwenzakalile khona nokunye ukuphethayo ongangokuba mhlambe beke phume nedumbu endaweni kanje and futhi njalo beke kufika inkomo ngalesikhathi beyifika behamba eceleni mase zibeshe lokho kubesha bekugcina ngena lapha emanzini sifike kodwa swakhe ngoba awukho umfula sithembele kuona futhi vele behlala eduze ngakona kulomfula kodwa nje obusonje ayisesiyajabula sezakhamuzi nje. Khona manjalo usekela meya womkhandlu umvoti umfundo Masondo uthi lokhu bakwenzele ukuba kuhlukaniswa amanzi aphuzo umphakathi kanye nemfuyo. Abantu ke bebefika vele bewakha amanzi but bekungekho conducive bengabiyiwe la bebewakha la exhaphozini ngesimo sokuthi kunomthombo wemvelo natural spring water qhamuka kumhlahla somdoni but sabona ke ngokwesikhalazo sabantu babecele nje ukuthi bebiyelwe so sabona ke ukuthi no bekudinga ukuthi one isibiye but two senze sure ukuthi sihlukanisa amanzi aphuzwa abantu namanzi azophuzwa izinkomo nezimvu and so on and so forth. So sigcineke sesifaka infrastructure njengoba uzibonela kunepipe elikhipha clean spring water directly from umthombo. We've taken amasampuli ke azohambe otestwa. Uqhube ngokuthi lamapipe agcwalisa ibhakede elingango 20 litha ngomzuzu owodwa kanti uveza ukuthi umphakathi ukuthakasele lokhu njengoba bezoqhubeka nokulungisa ezinye zeziphethu. Every minute ipipe likhipha about 20 to 25 liters in 1 minute so nge-hour uno 20 liter about 60 and kule ndawo ke kwakhe imizi about 50 kule ndawo so we are sure ukuthi ba covered it's more than enough. Asigcinanga ngeke ukubiya sibile safaka amapipe amabili nje obuwabona ngemumva sacabanga ukuthi abantu bazodinga ukuzowasha because bebevele bewashe into ebidala singabi conducive kungabi right. Sabeka ke la bezobewasha khona bekwazi ukuneka khona bengeke beneke la kugcine sekuphazamiseka khona lokhu esikubekela ukuthi be usizo kubona. As it stands sibile nomhlangano umphakathi uthayisele kakhulu ke into ebesize ngayo kungeseyona ke yokuqala amatimato lonke nje sikuhlelo lengqala sizinda. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisemvoti. Umndeni wephoyisa lomgwaqo lalisebenza ngaphansi komasipala wasemhlathuze enyakatho KwaZulu-Natal lelashayiswa imoto lesemsebenzini ngumshayeli wayephuze utshwala uthi kawenemeneze ngendlela okusengethwe ngawo leli icala njengoba kuze sekuphela kunyaka ungakaze wazisa ukuthi kwenzakalani ke kumsolo. Uyise kaNduduzo Ncanane washona ngonyaka u2021 esemsebenzini uVusumuzi Ncanana uthi kubhlungu kulokhu bebuyela ke emuva bekhuluma ngalolu daba njengoba bengasazi nesiphetho futhi befuna ke kwenzeke nobulungiswa. Sekuphele iminyaka emibili kwadlula emhlabeni iphoyisa lomgwaqo elalisebenza ngaphansi komasipala umhlathuze elashayiswa imoto eyayihamba umuntu owayephuzile. Kodwa kuze kube imanje umndeni akakuthola ubulungiswa njengoba kuvela ukuthi lo msolo wayephuze ezikaFaro. Umndeni kaNduduzo Ncanana usuzwakalisa unganeliseki ngendlela okusingethwe ngayo leli icala njengoba sekuphele unyaka bagcina ukwaziswa ngalo. Uyise kaMufi uthi kubhlungu lokho kwenzekayo ngoba bahlale bakhulume ngakho njengoba singekho isiphetho kuleli icala. Kuze kube namhlanje nake umuntu akaphindanga wezwa lutho. Sekuyophela unyaka futhi omunye manje kanti udaba kwakukuthi selizofika ekugcineni. Lento ke emsakaze ke ayimnandi nje iyaqaqamba enhlizweni yethu ngoba kufanele sihlale sikhulume ngalento lena esivuzela amanxeba noma esinesikhashana kodwa thina njengomndeni ifana nento yenzeke izolo. Umuntu ke unakho ukunganeliseki ukuthi why udaba kuze kube isikhathi kungenziwa lutho. Umsesho walo atshela ukuthi icala liyasichitha emva kwalokho futhi kuthiwa uyalivuma icala naye Enyamalale nasenkantolo mase siyile isitshenthinti siyalungisa ukuze iphele sekuyophela unyaka kuthule kuthethu. So ke iyasikhathaza kakhulu umsakazi leyo nto leyo
bese umuntu ezebeza la ukuthi asizakale sibone yini engasiyenzeke ukuze lolu daba lifike la luphela khona msakazi. Elandisa bezindaba uyise kaNduduzo Ncanana uveze ukuthi ukugcina kwabo ukuthintwa ngaleli icala bengunyaka odlule ngenyanga April nalapho batshelwa khona ukuthi umsolwa uzothola isijeziso kuphela. Sabe sesiya ke enkantolo lapha ya safica umshushisi siwumndeni esakhuluma naye noma wakhuluma nathi esitshela ukuthi ke umenzi wecala uyalivuma icala. Njabe elivuma ke kunemithetho ke ekhumisiweke yaseyinkantolo nekahulumeni yokuthi ke kuzokwenza kanjani. Kulezi zinto ayisho wathi ke ijezisa ngase ayithole ziphakathi kwezinto eziwu4 engikukhumbulayo kwaba ukuthi mhlasimpe ngasanikeza imisebenzi okusebenzela imphakathi noma kube nenhlawulo ethile ayikhiphayo for umbuso senyakulebala lokho kuthi wathi kukuphi kwaba ukuthi ke esikhathini esingeside kakhulu esingeside bazobe sebesibiza sekuhlanganise nabameli koba udaba olukhulunywa ngaphandle kwenkantolo ebese kuyokwenziwa ke ama formalities ngaphakathi enkantolo. Lokhu sekushiye lo mndeni usebumnyameni futhi ungasenakho ukuthemba umthetho wakuleli kanjalo namaphoyisa njengoba kungacaci ukuthi umsolwa wagcina enze njani. Imizamo yokuthola amaphoyisa ayizange iphumelele kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Nisabalele la kakhulukazi ema hostel akhona la eThekwini mhlawumbe uma ungasichazela njengoba sekusekuseni ukuthi iziphi izinto enikwazi ukusithola engekho emthethweni nokuthi benikade nisabalele nagcinapi. Okay, ngiyabonga kakhulu. Igama lami nguMajor General Makhoba Deputy Provincial Commissioner ophethe amaphoyisa lawa agqoke uniform. Bizwa ukuthi Deputy Provincial Commissioner Policing and Operations. So njengoba usubuzele ukuthi sisabalele senzani asisabalele amahostela kuphela sisabalele yonke indawo senza ama operations esiwabiza ngesingisi sithi ama high density operations okusho ukuthi ama operations anemembe eningi anazonke inhlaka zokulwa nobugebengu hayi SAPS kuphela kukhona no metro kukhona nabanye sisebenzisana nabo sisebenza ke emahostela nakwezinye indawo nje sengishilo ukufuna nokuthi sithole lezi zinto lezi ezenza ukuthi kube nobugebengu obuningi. Ezinye zazo ibhamu kakhulukazi sifuna ibhamu lezi ezingekho emthethweni ukuze siqoqe zize ngakithi. Sivala nama tavern noma ngithi amashipi ama liquor outlets lawa angekho emthethweni. Bese kuthi lawa asemthethweni nabo sibheka ukuthi ba comply ngezikhathi bavala ngezikhathi zabo oyikhathi kufanele bavale ngazo njengokuhambisana nama licenses abo. Okwamanje ngiyazi ukuthi okunye mhlawumbe kusazoya ey'teshini kuyisikhathi kwazi ukubhala kahle phansi okwamanje iziphi izinto enthakwazi ukuyithola engekho emthethweni. Sithole intangu sithole ama drugs sithole ibhamu akukho singakutholile so busy lokho sikuthola kulama operations njoba sila njengamanje sila kuleli hostel laseDalton ukhona elinye ithimba likwamanye ama hostel akhona njengamanje kunebhamu esesesiqoqile namashipi kanjalo njengoba sengike ngasho ikakhulukazi ngakugcizelela amashipi indaba si focus nasemashipini amacala amaningi kakhulukazi lamacala afana nokuthi sekukhona abantu besifazana abadlwenguliwe nababulalanayo bekwenzeka khona emashipini laba abantu abaya emashipini ebusuku anabaya endaweni zokucima ukoma ibona abama victims noma ababagilwa bobugebengu noma abantu besifazana abaphuma lapho bayithola nje sebedlwengulo. Okay. Kumuntu osibukayo ekhaya ozothi last week sanda kwenzeka isigameko zokubulawa abantu ehostel laseClipland. Zimi kanjani inhlelo ngabe ikhona izinto ensebenzela phezukwazo ukulungisa isimo sakuleya ndawo? Zikhona izinto esebenzela phezukwazo ukulungisa isimo sakuleya ndawo njengoba sengishilo ukuthi sisabalele yonke indawo asikho la eDalton kuphela sinakwa nakwamanye ama hostel. Engeke ngize angifuni ukusho ukuthi kuphi nakuphi kodwa ngifuna ukuqinisekisa ukuthi yonke indawo sisabalele namanje sikhona la njengoba ngithi sithole nebhamu ezinye zebhamu utholakale kwezinye indawo la sisebenza khona nasema hostel amanye sisebenza kubona. So inhlelo zikhona le into eyenzeke eCliplands last week
lukhona nophenyo oluqhubekayo njengamanje abasisha abalilandelayo ukuthola ukuthi kwenzakalani nokuthi obani abenzi obubi. Okay, siyabonga ngesikhathi sakho. Ngiyabonga nawe. Ake siphinde sithi ishelele etolweni nebesilo sobuye sibuye nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele kwindaba zethu ze1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili. Usola Isibhedlela ngokushona koSana. Luzocutshungulo lwezisulu zezikhukhula kanti kuvalwe Eyamalahle Engekho emthethweni eRichards Bay. Ake sibheke ezimakethe ukuthi ke zivalwe irandi lakuleli limi kanjani. Irandi lakuleli bizu 19.87 cents maqhathaniswa nedola laseMelika bengu 23.67 cents, kupondo waseBrithani libe ngu 20.32 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,942.09 cents ounce, kuthi intengo yalo ngahluziwe bengu $75.96 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Amaqembu amabili agijima kwisigaba se-DStv Premiership okuyi-Orlando Pirates neseKhukhune United kube ukuthi ahamba phambili kwamanye amaqembu agaqelwe nozinto osuthu amabheshankone inyoni ekuhlazane kaNkotheni amaZulu FC uvele Muthwa. Umuthwa kophinda bengunozinti nakwiqembu lesizwe Bafana udlala imidlalo engama-29 29 kwathi kweyisishiyagalombili 8 kule midlalo akaza ngenele ngisho nangelilodwa igoli. Lo nozinti ungomunye abadlali okulindluba ke bachithwe usuthu olumabheshankone maduzane nje. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Nina benkombankombane ekhonje uZulu ngemhlambi yenkomo kwasobhuza ziyaguqa bese iphaka namuhla hlangabezana kanjani ngokuzayo.